South African National Defence Force has not deployed to KZN, and South African National Defence Force, that is not the responsibility of the South African National Defence Force. There is no war here. Ngenkathi kuqubuka izibhelu ungqongqoshe wezokuvikela kazange sibone isidingo sokuthi kutshalwe amasosha kodwa kuthe uma ngabe izibhelu ikapakela kwezinye ingxenye zesifundazwe iKwaZulu-Natal kanye naseGauteng amasosha ajutshwa ezinsukwini ezimbili ezalandela. We are therefore mobilizing all available resources and capabilities to restore order in our country. Ngenkathi uhulumeni esazama ukubhekisisa isimo ezama nokubhula umlilo walezi ibhelu ezaseyiqubukile abanye isimo basichaza njengokuvukelwa kombuso. Abantu who are real behind this anarchy ayingabo ababaluthayo. They are using the conditions, the poor conditions of people who are unemployed, particularly the youth engaziyona. Abanye ku cabinet bawuchitha lo mbono. We've also had people making reference to insurrection, coup, and the issue is, if it's an insurrection, then the insurrection must have a face. Ukushayisana kwembono okucace ibhaka kanti kunembuzo esobala ethi kungenzeka kanjani ukuthi uhulumeni uhlakane phakathi ngodabula ubuceka kangaka. Lo mhlaziyi wezombusazwe ukholwa ukuthi lokhu kukhombisa ngokusobala ukuthi umbuso awuqinile kangakanani kweyithinta ukuvikeleka kwezwe. ANC in 1994 was handed over a phantom state. That phantom state was devoid of crucial elements of any normal state. Izitatimende ezisho izinto ezingefani zenza kube nzima emphakathini ukuthi uzikholwe izinto ezishiwo abaholi uma bekhuluma nawo.